ngikhuluma ngento ezokusiza. Ngeke ngikhulume mina into engeke ukusize. Ngeke ngikhulume mina into ngithi umlando uthi umlando mawungasakusizi wena fokofo lowo mlando. Isintu masingasakusizi wena fokofo leso sintu. Isintu akube isintu ngoba kukhona la sasiza khona. Masingasakusizi leso sintu akufokofo indaba yaso. Into ebalekile impilo yaphambili ngoba sawubona umhlaba ukuthi uyaphenduka. Umhlaba uyaguquguquka. I-technology ngenile technology ikunezinto ezishiyeka ngemumva hayi ngoba sithanda ngoba isimo senhlalo nesimo sempilo esiphoqayo njengamanje sigqugquzela abantu abasha ukuthi abakhe imizi siyagqugquzela ke lapho thina bantu abasha yakheni imizi vusana amakhayeni siyagqugquzela ukugqugquzela ukuthi nawe mfethu vuka uwakhe umuzi bese kuba wena mawakho umuzi ukuthi umotivatewa yini umotivate ukuthi uvuse ikhaya lakho noma umotivate ukuthi wakha umuzi wakho nezingane zakho nonkosikazi wakho kodwa egcineni umuzi wona wakheke umuzi wona wakheke lapho ngesishone lena le umuzi wona imizi yafuneka amakhaya obaba amakhaya enu awavuke imali futhi sithi azibe khona imali azibe khona nje imali ayibe khona mfethu imali ayifuneki into ezokuphazamisa elokhuzana emalini ungaphazanyiswa emalini nje ungaphazamiswa inoma yini angakuphazamisa umfowenu mangumele wenza imali mtshele mfowethu you are my bro but please allow me to make money. You are my bro. I respect and adore. I will always do. Plus, but allow me to make money. Ngaphazamisa udadewenu. Mtshela dadewethu. I understand ukuthi you've got that belief of yours. But okwamanje allow me to make money. Enza imali mfethu. Ngoba sibonile ukuthi imali yamkhipha umuntu ejele. Sibonile ukuthi imali iyakwazi ukuthenga imaterial uvusa ikhaya. Sibonile ukuthi imali uyakwazi ukuyithatha uyemzini nomuntu yolobola ube nomfazi. So nje all in all nje imali. Nawe mfethu la ukhona ongakamnayo imali. Azi kodwa my brother la ukhona. Ukuthi uyangithanda noma ungithanda into ebalekile imali. Uyabona ke mfethu empilweni ukuze ukwazi ukwenza imali. Uma usungene kulesigaba sokuthi usuyathandana. Ma usungene kwisigaba sokuthi usuyathandana. Qala uzazi mawungena esigabeni sokuthandana ukuthi ubani ukuphi ngesigaba uthandana nobani understand mawusungena kozothando ukuthi yini lo suyifaka kuyona ubani lo yifaka kuyena ngoba mawungena othandweni uzifaka kumuntu onempilo yakhe ayiphilayo omunye emsebenzelayo lempilo ayiphilayo ungekho wena Mawusu decide dadewethu ukuthi uzothandana nalomfana ingakho umfana umuntu wesilisa kumele akushele azichaza ukuthi ubani uhlale phansi umubuke ukuthi impilo yakhe nendlela aphila ngayo nendlela asebenza ngayo nendlela akhuluma ngayo anyathela ngayo anama plans ngayo uyahambisana yini wena umoya wakho naleyo mpilo mawuhambisana qoma mawusuqoma kushuthi uyavuma ukuthi uyakosubmita kuyena kodwa qala ubheke ukuthi ngabe ngempilo ungaphambili kwakho noma uwena ongaphezulu kwakho ngokwemali ngoba sonke emhlabeni sifuna imali ngezwe abantu bekukhohlisa into yakhona emhlabeni kuyaguqwana lemhlabeni bheka kuqala kuyenzeka umuntu wesifazane abe nemali ayidlula indoda kuyenzeka ushela umuntu uyinsizwa yakwenu kanti umuntu omshelayo unemali ngaphezulu kwakho wesifazane impela kodwa uyakudlula ngemali shothi mawumshele njalo ufuna yena kubheka ukuthi hayibo nakho ngishelwa umuntu okanje akubuke ayibuka ukuthi ngizokwazi ukuthandana nalomuntu ongaphansi kwangokwemali uma sengithandana naye uma sengimphakamisa ngeke nangijikele ngelinye ilanga sengimphakamisile ngoba umuntu ongaphezulu
umsebenzi wakho ukudonsa wena. Mawuthandane nendoda enemali ngaphezulu kwakho, ihloniphe leyo ndoda ngoba njengoba senithandana umsebenzi wayo sekumele ikudonse. Ingenzeki mistake kube wena umuntu wesifazane kumele udonswe. Kube wena kodwa ozokwehlisa lo muntu lo ngaphezulu kwakho ngemali, uyamehlisa, umbangisa umsindo, uyamthethisa nani. Nawe ndoda uthandana nomuntu wesifazane onemali ngaphezulu kwakho, ungayenzi mistake sewufuna ukumshayela umthetho ukuthi akaye kuyiphi meeting, angayi ku meeting, meetingini akaqede ngasikhathi sini ngoba uyindoda umlindile. Njengoba enemali ngaphezulu kwakho, uyazi ukuthi le mali uyenza kanjani. Mhlawumbe le meeting ayibamba ngo-12 ebusuku, iyona emenza ukuthi abe nale mali. Usuyafika wena empilweni yakhe usuthi angawenza ama-meeting ango-12. Suyabona yini ukuthi uyi-draw back? Suyabona i-draw back. Ngithi angizikhulume lezi zinto ukuze kungabi ibona bonke abantu abazokuthi babulewe abaphumeleli. Empilweni kuyenzeka uthandane nomuntu oright, uthola ukuthi uthandana nendoda eright, kodwa manje le ndoda eright kunokuthi uyi-alawe ukuthi kukhuphule, wena ufuna ukuyigebenga le ndoda, ufuna ikukhokhele imali nawe ohlule uyichaza ukuthi yani. Awukwazi ukuyichaza le mali oyifunayo ukuthi yani, but uzugcine ufuna ukuyitsotsa. Kanti mawungayirespect le ndoda ngeke kuphi imali izokufundisa ukwenza imali. Mawungamrespecta lo sisi othandana naye owenza imali ngaphezulu kwakho ngeke kuphi imali bhuti wami, kodwa uzokufundisa ukwenza imali, akuthatha kufukile. Mase kufukulile uzungamjikeli. Show mina ukengibha. Ingqinamba ekhona manje, kuyenzeka uthi uphumelele nomuzi nemoto nempilo, uthandane nomuntu ongenalutho. Ongenalutho avele enzini, avela afuna ukudonsa kususe phezulu ethi bazi iyona into ewisa abantu. Umuntu ahamba aye ema-rest athanda nengane ezincane, alale nazo ingane ezincane, following day zivula ilokhuzana, i-rape case, zithi ungirepile ubani seyaboshwa, konke obunakho kuyaphela. Yindaba uhlulwa ukudlalela kubantu abazoku-understanda. Wena muntu wesifazane ubusube nenhlanhla wayithola indoda ezokufukula, kodwa uyidlela ngomqondo kanti sengaphezulu kwakho. Nawe bhuti wayithola isister elayithile eyimisele ukukulokhuzana ngoba igcwele ngawo ukuthi ufithi. Mhlambe uyahlonipha, mhlambe mawudrive imoto uyidrive kamnandi, mhlambe mawuyidrive embhedeni uyidrive kamnandi embhedeni. Isimisele ukukukhuphula kodwa isikhwele sakho usufuna ukuyicontrola. Mhlawumbe lo muntu ombona ihamba naye nje, lo yesebenza naye, uyena lo muntu lo yenza ukuthi iphakame, wena usunesikhwele. Sunesikhwele wena. Suthi hayi le ndoda lokuhamba nayo mina angizwe indaba yayo. Kusho mina ukengiphakama ungafuni ukungizwa kulungile. Ngenzelana ukuyikhuluma lezi ndaba. Ngikubeka esimweni mfowethu ukuthi mase kufika isigaba sokuthi uyeza kumina uzofuna umakhanda oil, sisebenza ngezinga eliphezulu njengoba nje yonke imigqibelo suke sisebenza edamini. Iza kumina kodwa umqondo usuthe ukuvuleka. Uma ngabe sewunonkosikazi endlini senathandana ke senihle ndawonye, ngisizeni ngento eyi1 ke nini. Ningaxabani. Ake niyekele thina nje ngomakhanda oil senze izinto zethu, siphakamise lempilo yenu. Okwenu thandanani. Thandanani. Understandanani futhi ukuthi indoda yami njengoba isebenza kanzima, leli khaya iliprovide kanje. Umama akanika indoda support ukuze indoda ibe nemoral yokusebenza kanzima ibasebenzele. Maku umama osebenza kanzima, indoda inika umama uthando ukuze umama abe nemoral yokusebenza kanzima for ifamily yakhe. Ningademotivateani kugcine ngingasebenzeki. Ningademotivateani kugcine kushona wonke into nize niye kuma divorce. Senihlekwa abantu senibukanisa nezwe, kade niphakama abantu benishayela izandla niphakama nithi seniphezulu manje abantu bafisa ukuba yinina, nina niqala phansi niyaxabana niyadivorce, senibukanisa nabantu kade benihlonipha. Zinja kade benihlonipha abantu niphakama nobabili namaboss, seniphezulu ke manje sekumele ngabe nje seniphezulu manje seniyabhoza. You enjoy impilo, nikhulisa izingane zenu, senithenga imoto nakho imizi, nisupport umphakathi ohlwempu. Nina nilibela ukuxabana, nibaka into engathi shu. Engathi shu uthi ubani uhambe nobani. Ubani uhambe nobani? Mhlawumbe lo muntu ahambe naye uyena oyicontributor ukuthi leli khaya lenu lime.
Kuyafana sena divorce ke nawe uyanhlanhlatha ubheka le akusalawuleki nalo ubheka le nibuye nikhumbulane omunye amkhumbule omunye ashaka amkhumbule omunye impilo nje is full of lies 4 April zonke indlela ziyalapha edamini so besenza insebenzo yokunika abaqala ukufika amandla siphinde laba abanomakhanakanda oil so besiwavuselela amandla ngezinga eliphezulu azobona izinga siyoqala futhi olwandle ngendlela yakho nawo olwandle la kuma khona wonke umuntu masolwandle thina kubhukha isikebe ngene phakathi bayazika abantu isike saya nabo makufika phakathi kufike kwenziwe insebenzo hayi uyojika njengathi ulabantu abasuke be cruise thina suke sisebenza ngiyoyichaza why isikebe kufike sijike siqale sime phakathi esingavumi ukuma siyasiyeka sifune sisoma senza insebenzo yethu phakathi ngiyochaza why insebenzo kumele yenziwe phakathi one day simi isikebe kancane amakhaka sasiphakamisa sibheke phezulu sithi simile 4 April zonke nje zapha kodwa ngalo mgqibelo ngizobe ngiyokwenza insebenzo yabantu abathi king sifuna ushaw 4 April nathi sinoma khanda oil into zethu seziqalile sibona iqaqeka you are more than welcome nina abantu engenabo makhanda oil nani nivumelekile ukuza 4 April anabo makhanda oil kodwa wozana ngikwazi ukunilahla ngizobe ngiginqe inkomo kuyobe kufinywa ngendololwane kuyabuswa ke mangenza insebenzo mina into engizoyenza kulabo ngenabo makhanda oil ngizofika mina ngithathe owase sigodlweni makhanda oil ngizobasebenza bonke ngawo makhanda oil ngiphinde futhi ngiqinisekise ukuthi ngiphinde ngoba abanye babo basuke ukugula kungaphakathi ngiphinde ngibaphuzise imbiza yami lehlala inconywa la ngibaphuzise yona ngiphinde futhi bakha amanzi edamu phinde futhi bakufike ekhaya bafike benza insebenzo yasekhaya ngalamanzi edamu phinde futhi bakwazi ukujabula ngaphakathi yonke leyo khombo yabo kuzoba 2500 umehluko ngeke ngibanike makhanda oil abazoguduka nawo kodwa insebenzo sedamini bobe benziwa yimina ngezami izandla 2.5 leyo nsebenzo injabulo ke leyo ke kufanele kuyenze injabulo ke leyo 2.5 nje leyo nsebenzo leyo ke yabo yonke into yangaphakathi 2.5 nithi useshilo King Park akekho ozophikisa amatekisi ke azosuka kuphi ngizonikeza inamba futhi angininike manje ngoba nakho abanye abantu bayahlupha bathi hayi thina sithola ngizonikeza inamba yomuntu ozofonelwa nifonele le namba le okulungile fonela inamba yami ethi 0798130260 mawufona ngizokunikeza inamba yomuntu ukuze ningabi nalethu wonke umuntu afaka inamba athi hayi uKing Park uthi anoqhumana nami cha ukuyilawula leyo nto fonela le yami 0798130260 wonke umuntu ongenayo amakhakana oil uvumelekile ukungena ubhiyoze nathi kujatshulwe unyathele emagcekeni nje ukusuke phezulu kwehla ugudle istate madoda uziyofika edamini uphinde unyuke mawuthanda uphinde uyeceleni uphinde uyengapha konke lekuzokwenza kodwa laba abazobe bezokwenza insebenzo ephelele siyoze siye ngishetsheni ke nabo ke labo boze bathole ngisho makhanda oil ke labo ke yabo yilabo bensebenzo ke epheleleke labo ke ba 11.5 koze kiwe etsheni kufika kusetshenzwe edameni kusetshenzwe baphinde bathole makhanda oil baphinde futhi banikwe imbiza baphinde basetshenzwe ngayo imbiza bephakathi edameni ke labo silawule khumbuleke mase sisedameni wonke umuntu kuyomele ungaphumi ungakayizwa ipower ikuthinta enyaweni hey bakhuluma King Park thina phela sifana nalabantu abathi ngiyasiza siyemanzini mina ungena phakathi wonke umuntu bese yalinda ipower ifikela yona ifika ikuthinta mayikuthinta ngicela ungathuki kusuke ngeyona ingozi kodwa kuyaphoqa ukuthi ikwazi ipower masufikile ifike yona ikuthinta enyaweni why inyawo ingoba izifo eziningi zingena ngeenyawo inkinga eziningi zingena ngeenyawo uzongifakazela wena even amakhaza angena ngeenyawo ingakho bengabulele ebusuku mangabe ngibuleke inyawo zogodona kodwa mangibuleke ikhanda ugodoni ikunikani leyonto inyawo isensitive ukufaka into ezokuaffecta ngokwempilo ngokwengqondo ngokwempumelelo ngokwani inyawo that is why kuthiwe wekumeko kusuke kushiwo ukuthi uweqe inkinga
noma unyathela inkinga. Sengiyichazile kade bengibuza abantu bethi King phakathi nesingena omakhandakhanda otho kwenzenjani. Sengiyichazile ke manje. uNkulunkulu anibusise lapho nikhona. Anibusise uNkulunkulu nje yabe kunye nani nikhusele futhi mase nisuka niza mhla ka4 April ngiyazi ke abanye bofika mhla ka3. Uyabo bofika mhla ka3. Bonke laba abanoma khanda oil bayofikela e44 Rocky Ridge. Abantu bakhakhana oil bofikela khona ngoba sobe soqala lescapeini. Laba baqala ukufika amatekisi obashuda straight lapha ya. Isikhathi ekumele kuhlanganwe ngaso sokusuka right u1 ngoba kusetshenzwa ilanga mase kuqala ukuthi siyosebenza ngale kuze kube yintatha ngakusasa. Uma usuka endlini nje khuluma kahle nomyeni wakho ukuthi hayi ke bona ukuthi ugoqa kanjani ukuthi kuphi la uyakhona asazi umuntu wakho uthintwa apho ukuze akuvumele mawuhamba kodwa nje azi ukuthi ilanga la ngomhla ka4 liyoba khona liyoze likapakele kuyilanga elilandelayo then ilanga elilandelayo umhla ka5 fike sekuzobe kuyo support wake enye team izohamba iyo support ke uvukile umcimbi kaMjosti lapha ya go Potchefstroom. uNkulunkulu anibusise anivikele impumelelo ibe khona izipho enibhekene nazo emsebenzini ninqobe enibhekene nazo kwizitha ninqobe ikweletu enihamba nazo bafowethu ziyintwala zempilo ikweletu ziyintwala zempilo umuntu omkweletayo aka understand ukuthi wena into zakho izovuka imali izokwanda mayisiyandile izomkhokhela njengoba umcrossa hayi ngoba uthi uyambalekela ingoba isimo obhekene naso usuno King Bhaka manje asinqobele simo ukuze nginqobeleke lo muntu lo omkweletayo abantu abakweletayo abehlisa inhliziyo bafowethu vele nomuntu lo ophethe imali yakho unayo into ukuthi ufuna ukubuyisela inkinga mfethu akanawe ngampela ingakho isedaka akadaki ngoba ebaleka udaka ngoba ngampela ingekho asephelile amaqhinga wokuthi uzothini kuwena ngoba ukuthembisile uzokunika nansi date ifika wathembisa enye date useyasaba ngoba isimo esingavumi njengamanje sohlangana silwa nalesimo ukuze mfethu ukwazi ukukhokheleka ehlisa umoya my brother lapho ukhona my sister my mom my dad lapho ukhona ubolekisa ngemali ehlisa umoya mfethu la ukhona sikhona manje thina sobambisana siyindle emnyama siye phambili ngiyayithemba ipower enginayo mase ngiukhombile indlela ageji. Thank you so much. Inamba yami is 079 81 30260 papa.